bazalwane namhlanje ke ngiyakhumbula ukuthi last week saqeda noba ukhoza saqeda iseries emfishanyana encwadini yabasathiselwe lokuqala. So noba ngilana namhlanje sizoqala iseries entsha ezoba mfishane nayo iseries yama message awu5. Ama message awu5 injumayelo ekhuluma ngehlobo ehlukene. Kodwa ngikubiza ngeseries ngoba injumayelo ezobe enye yakhela phezukweni efuna ngathi ngalo efuna ngathi singazizwa zonke ngoba njengoba ngisho enye yakhela phezukweni ukuze uthole wonke umqondo wale series ukuthi yini esifuna noma yini esifuna ukuyifundisa noma yini esifuna ukukhuluma ngawo lama message ngo5. So awazuhamba ke kusukela namhlanje na next week and the week after sizoyenza one week miss one week miss one. Sizoshintshana nomfundisi uDlamini naye uzoqala enye series uyeza next week ngiphinde ngibuye ngale ya eze ngale ya ngiphinde ngibuye 5 times ukuze kuphele le series engingena kuyona namhlanje. So le series kuzoba injumayelo noma ifundiso maqondana nomsebenzi kaNkulunkulu ekusindiseni. uNkulunkulu sizobuka ihloko ezahlukahlukene noma ama doctrine ahlukahlukene maqondana nomsebenzi kaNkulunkulu ekusindiseni kusukela ekusikhetheni kwakhe umhlaba ungakasekelwa kuya ekusivuseni kwakhe ekufeni kwethu esonweni kuya ekusibizeleni kwakhe ensindisweni ngevangeli indodana yakhe kuya ekusilungisiseni kwakhe kuya ekusingcoliseni kwakhe kuze kuyofika ekusikhazimuliseni kwakhe emaphakadeni. So njengoba ngisho lama message afuna ngathi ungawezwa wonke. Ngiyafuna ukusho lokhu ukuthi lama message I am very aware ukuthi some of these doctrines are hard. Mangithi hard angisho ukuthi kunzima ukuthi siqonde ukuthi izwi laNkulunkulu lithini. Kodwa kunzima sometimes ukwamukela ukuthi lithini izwi laNkulunkulu. Ngikusho lokho ngoba lezi zinto engizozifundisa over the next 5 weeks, so 10 weeks ngenxa yokweqa. Akusizona izinto ezintsha sha wona wonke umuntu okhona. Kodwa zintsha kwabanye. Zintsha ngisho kwabanye asebe nathi la ekhanyeni isikhashana ngoba akusizona izinto esizishumayela njalo. So abanye bazozwa lento bathi hawu kanti leli bandla bakholelwa kulelo noma kulezi zinto. So engifuna ukucela ke ukuthi ngoba ngiyazi ukuthi lezi zinto zinzima. Ngicela ukuthi ulalele nama notes mhlambe noma neBhayibheli lakho noma uphinde ulibe uyobuyekeza lama recording asenzela wona lwethu. Uhlole lento uPaul akhuluma ngayo ekhuluma ngabaseBriya. Ukuthi abaseBriya babengagcini ngokulalela bese ngobani umpostoli bathathe lokho engikushoyo. Uthi babekuthatha bayokuhlolisisa ukulezi izinto zinjalo ngempela yini. So ngifuna uma uevaluate izinto oyizwayo uyiqhathanise nemibhalo. Bese uzibuza umbuzo ukuthi ngizohlonipha imizwa yami noma ngizohlonipha izwi laNkulunkulu. So namhlanje sizoyiqala le series. Ngizoqala ngokukhuluma ngesimo somuntu phambi kaNkulunkulu ngenxa yesono. Isimo somuntu emehlweni kaNkulunkulu ngenxa yesono. Uma siqhubeka kulamasonto azayo next time mangibuya sizokhuluma
ngokukhethelwa ensindisweni. Uma ngibuya futhi ngesonto elilandela lapho ngikhulume ngendaba yokufa kaJesu, ukuthi ukufa kaJesu uma efa uKristu wayefela abantu kahle kahle. Mbuze sisaba ukubuza ngoba impendulo yakhona nayo njengoba ngisho kunzima ukuyamukela. Bese sikhuluma ngomusa kaNkulunkulu asinikeza wona ensindisweni nokunqabeka kwakhe. Uyanqabeka yini lo musa uNkulunkulu uma ewuletha ekunikeza wona. Bese eyokugcina sikhulume ngendaba yokulondolozwa kwabangcwele ensindisweni uNkulunkulu ehamba nabo aze ayobafikisa enkazimulweni. So ke umbuzo wokuqala mhlambe ozibuza wona ukuthi uma uBabdlamini ethi ufuna ukukhuluma ngomsebenzi kaNkulunkulu ekusindiseni, uyaphi pho esonweni azaqale ngaso pho uma ezokhuluma ngokusindiswa kwethu? Impendulo ithi kwansindiswa ukuthi kube nesidingo sayo kungenxa yesono. Ukuze kube nesidingo sokuthi sikhulume ngokusindiswa ingenxa yesono. Yiko ngiqala ngokukhuluma ngesono. Uma sisindiswa suke sisindiswa olakeni kaNkulunkulu. Lolo laka kaNkulunkulu sulwamukele ngenxa yokungena kwesono emhlabeni. Uma uNkulunkulu ezosindisa umuntu, into yokuqala uNkulunkulu ayenzayo ukhanyisa enhlizweni yakhe ngethoshi, amvezele ububi benhliziyo yakhe, ebese eyaphenduka uma esezibone ukuthi uyisoni kangakanani. Uma ungakaze uzibone uyisoni, ungenzeka ukuthi abakasindiswa. Uma ungakaze uzibone ukuthi wonakele kangakanani, hleze isona sizathu uNkulunkulu akulethele sona la namhlanje ukuze uqonde ukuthi wonakele kangakanani, uyidinga kanjani intethelelo kaNkulunkulu. Yiko siqala esonweni uma sikhuluma ngemsebenzi kaNkulunkulu ekusindiseni. Uma singena isono emhlabeni ngoAdamu, akukho la esingazange isono sithinte khona. iBhayibheli sivezela ukuthi indalo uqobo lwayo, ihlahla la ngaphandle, ilwane, umhlabathi uqobo lwawo, nawo uthintekile isiqalekiso sesono uma singena emhlabeni. Genesis chapter 3 verse 17 uthi ngenxa yokuba ulalele umkakho wadla isithelo engikudonse ngendlebe ngathi ungasidli, ngalokho umhlabathi usuqalekiwe ngenxa yakho. Uyokhandleka ukuze uthole ukudla kuwo izinsuku zonke zokuphila kwakho. Umhlabathi uyakuvezela ameva namakhakhasi, uphile ngokudla okuvela kuwo. uRomans chapter 8 now usifundisa into efanayo. uPaul lapha ekhuluma ngomhlaba athi uyabubula, athi nawo umhlaba ujahe ukukhululwa, ukukhululwa kwawo nawo umhlaba. uPaul athi nawo unezinseka ezibuhlungu ngoba umhlaba nawo uqalekiwe. Yiko uma ukusebenza okwakungenaso isiqalekiso, ukusebenza okwakuyinto enhle, okwakuyisipho uNkulunkulu ayisinikeze sona njengabantwana bakhe, ukuthi nathi sibe abantu abasebenzayo njengaye, kube enye yezindlela esifana nazo, esifana ngazo naye njengobaba wethu. Ngokusebenza yini uNkulunkulu ayisinikeze sona before kufike isiqalekiso sesono, before kufike isono, uNkulunkulu efuna sikenjoye ukusebenza. Kodwa uma kufika isono, nangu verse number 17 chapter 3 sisanda kumfunda, uthi nokusebenza kubanzima-ke manje. Lezi zinto kumele zibe mnandi, ziba nzima manje ngoba ngisho imvelo iyakugolozela uma uthi uyayisebenza. Isizokuvezela ameva uma usebenza, ikuvezele amakhakhasi. Uthi kanti utshalile, uthi ufuna kuphume
umbila nokudla kuphela kodwa kuphinde kuphume nodoti ekufanele kuye uyowususa. Kube nezinto ezidla amandla akho ekusebenzeni. Lento ayikhulumi kuphela ngokukhandleka nokumosheka kwamandla akho emsebenzini uma usebenza lapha iminyango kuphela. Ikhuluma ngayo yonke into edla amandla akho uma usebenza. Ukuthi kube namasela azontshontsha. Indalo qobolayo kube nesikhonyane esifika sodwa. Kube nezikhukhula ezifike zisusa wonke umsebenzi wakho. Hayi masimini kuphela kodwa zibuyise ngisho indlu yakho oyisebenzele ngamandla. Ngenxa yokufika kwesono indalo qobolwayo ilwa nathi. Yiko ilwane zasendle nazo zifuna ukusilimaza. Yiko nazo zidlana zodwa. Ngoba kungene ukufa ngesono into ekade ingekho singakafiki isono. Yonke leyo nto ikhombisa ukungena kwesono nomsebenzi waso ngisho nakwindalo. Mawufika emhlabeni ngenxa yokufika kwesono uthi ufika emhlabeni ngeminute lakho lokuqala ube ungena kwi-process ebheke ekufeni. The very minute ufika emhlabeni abazali bakho umndeni wakho bonke abantu around wena bakunakekela ngoba njengoba sewufikile they must prevent you from dying. Ngenxa yokufika kwesono fanele bakufunze, fanele bakugade ungazishisi ungaguli ngoba sengene isono umthelela wesono empilweni. Lento yesono namandla aso nomthelela waso into engabandlululi umuntu. uPaul uthi kuRomans chapter 3 verse 9 singabuye sithini na? Sibadlula ngani na usho abezizwe thina amaJuda? Sibadlula ngani na uthi ngalutho ngokuba sesivele sahluleke ukuthi bonke abaJuda nabezizwe abaJuda kodwa nabezizwe bonke baphansi kwamandla esono. uPaul ethe thina abaJuda wasethi nabezizwe akekho umuntu angambali lapha. AbaJuda and everyone else bonke baphansi kwamandla esono njengoba kulotshiwe ukuthi akekho olungile, akekho noyedwa wagizelele, akekho onokuqonda, akekho ofuna uNkulunkulu. Bonke baphambukile baphenduka baphenduka into engenamsebenzi walutho. Akukho namunye owenza okuhle, akukho noyedwa. Eso bazalwane singaphansi kwamandla esono, sonke njengabantu singaphansi kwamandla esono. Indalo uqobolwayo ingaphansi kwamandla esono. Akusiyo ingxenye, akusibo abathile. Kodwa noma kubalekile noma ku-serious ukuthi sinokukhahlaka emzimbeni ngenxa yesono, njengoba ngisho ukuthi ufika emhlabeni usuqala iprocess yokufa. Ibuko lesengiyifakile ziyinkomba yalokho ukuthi ngikwi-process yokufa. Amehlo amawasebenzi ngendlela ekufanele asebenze ngayo. Inwele ezigrey lezo onazo ebusweni noma kuphi ziyinkomba yokuthi ukwi-process yokufa. Amathambo nemisipha ekhumayo mawuthi uyasukuma konke kukhomba lokho. Kodwa zonke lezi zinto zibalekile, ziserious zinjalo. Azingaphezulu noma azibalekile ngaphezulu komonakalo isono esiwenze ngaphakathi kuthina. Khona umonakalo isono esiwenzile la ngaphandle, njengoba ngisho indalo ilwa nathi. Iyasikukhula kunechotho kunemlilo yamaqobola yonke indalo uqobolwayo.
kodwa umonakalo omkhulu ilo isono esiwenze ngaphakathi kuthina enhlizweni zethu. iBhayibheli uma likhuluma uPaul ku-Ephesians chapter 2 ukhuluma ngathi njengabantu abayizoni, uthi ngokwemvelo sesiyizoni ngokwemvelo. Umonakalo omkhulu ilowo yokuthi isono sesiguqulile sasenza thina saba izoni, ayikuthi sabantu abonayo, siyizoni. It's who we have become. uJeremiah chapter 17 verse 9 uthi inhliziyo iyakhohlisa ngaphezu kwawo konke. Inhliziyo ikhohlisa ngaphezu kwawo konke, akukho ukukhohlisa ngaphezu kwenhliziyo. Uthi futhi ayilapheki, ubani ongayiqonda? Sho njalo usenzo ekhuleka. Genesis chapter 6 verse 5 uSimakade wabona ukuthi ububi babantu sebubukhulu emhlabeni, nokuthi izizinto zezinhliziyo zabo zihlala zizimbi, ayisikhashana. Uthi zihlala zizimbi njalo. Condition yenhliziyo zethu. Matthew chapter 15 verse 19 Nkosi uJesu ikhuluma lamazwi ithi ngokuba enhlizweni yami nawe nawo omunye umuntu ngaphandle komusa kaNkulunkulu. Uthi enhlizweni kuvela imidlinzo emibi, ukubulala, ukuphinga, ukufebe, ukuweba, ukufakaza amanga, ukuhlambalaza. Maningi amavesi akhuluma kanje. Alikho elikhuluma kahle uma likhuluma ngesimo somuntu phambi kamehlo kaNkulunkulu, uma likhuluma ngesimo senhliziyo yomuntu emehlweni kaNkulunkulu. Ungalaleli izwi uma lithi follow your heart, ngoba isimo senhliziyo yakho siyilento esisanda kuyifunda. Don't follow your heart. Akukho ukuphela okuhle, awuyi ku-destination enhle uma ulandela inhliziyo yakho ngaphandle komusa kaNkulunkulu. Asidluleke kodwa kancane enhlizweni. Ke sizwe lithini iBhayibheli ngengqondo, ngoba bakhona abanye abafuna ukukhuluma sengathi mhlambe ingqondo yona ingcono kunenhliziyo, ngoba ingqondo yona can rationalize. Ingqondo is not emotional, inhliziyo is emotional. Bazame ukuhlukanisa lento umfundisi Khoza akhe ekhuluma ngayo naye last week ukuthi asingafuni ukuhlukanisa kakhulu, ngoba iBhayibheli uma likhuluma ngenhliziyo, likhuluma ngomoya, likhuluma ngengqondo, liyakhuluma lihlanganise, lixubanise kwezinye izikhathi. Kodwa izwe lifuna, ngisho namanye ama-theologians sometimes afuna ukwenza sengathi yes inhliziyo sayibona ukuthi nje, kodwa ingqondo yona ingcono. Ake sibone lithini iBhayibheli ngengqondo nokucabanga komuntu osesonweni. Romans chapter 1 verse 21 uthi ngokuba kuthe bemazi uNkulunkulu, Paul la ukhuluma ngabezizwe laba athi bathiya inhliziyo, bathiya iqiniso laNkulunkulu enhlizweni zabo, bayiphindezela, balisuppressa uNkulunkulu ebekhulumile ngokusobala nangemvelo. Kodwa kuthi uthi bayikhuluma ngabo kuthe bemazi uNkulunkulu, kabaze bamdumisa noma bambonge njengoNkulunkulu, kodwa balutheka ekucabangeni kwabo engqondweni. Ingqondo yabo nenhliziyo yabo yafiphazwa, bazitshela ukuthi bahlakaniphile, baba yiziwula. Ingqondo yomuntu ngaphandle komusa kaNkulunkulu ifiphele, igcwele ubumnyama, uyisiwula kodwa uzitshela ukuthi uhlakaniphile ngenxa yesono. Ephesians chapter 4 verse number 17 uthi ngakho-ke ngiyafakaza enkosini ngithi ningabe nisahamba njengokuhamba njengalokhu kuhamba abezizwe ngobuze bengqondo yabo, ingqondo zabo zize, ingqondo yabo ifiphaziwe ngobumnyama, bahlukaniswa
nokuphila kukaNkulunkulu. Uthi ngenxa yokungazi kwabo nangenxa yobulukhuni bey'nhliziyo zabo. Again ukukhuluma ihlanganise iBhayibheli ukukhuluma ihlanganise ingqondo nenhliziyo kwesinye isikhathi. Romans chapter 8 verse 7 again elokugcina le ngokuba ukucabanga komuntu ukucabanga again the mind ingqondo yomuntu ithintwe isono ngokuba ukucabanga komuntu esenyameni kungubutha kuNkulunkulu. Ingqondo yethu ayifuni uNkulunkulu uma singakasindiswa. Ayicabanga okuhle ngayo. Ayikhaleli ukusondelana nayo. Ngoba iwubutha imicabango yethu kuNkulunkulu. So maningi amanye Titus chapter 1 verse 15 akhuluma ngokungcola kwengqondo, ikhulume ngokungcola kanyembeza. Maningi amanye kodwa alikho ozolifika likhuluma ngesimo sengqondo yomuntu ngendlela enhle enqumayo. Onke akhuluma kanje aveza umthelela wesono enhlizweni zethu, engqondweni zethu nakwimvelo njengomthelela omubi nongasuseki ngaphandle kwamandla kaNkulunkulu. Kodwa umbuzo mhlambe ufuna umuntu efanele sibuze ukuthi lento phoyiqala nini ukuthi umuntu afike kuleli zinga elingaka le-corruption yenhliziyo yakhe nengqondo yakhe abe yisitha sikaNkulunkulu, abe yisitha sokukhanya, athande ubumnyama. Psalm 51 uverse 5 uDavide lapha uthi impela ngizalelwe ebubini, impela ngizalelwe ebubini, umame wangikhulelwa esonweni. uDavide la akathi ukuzalwa kwakhe kwaba isono, kodwa kusho ukuthi kusukela esasesibelethweni wayeseyisoni kusukela esasesibelethweni. Ngamanye amazwi ingane azikho innocent njengoba siyesisho, zizoni nazo uma ziyingane ezalwe njengoDavide zazalelwa esonweni. Lento eshiwo uDavide la usho ukuthi asifiki emhlabeni bese siba izulu, sifika sasivele sesizolo, asifika emhlabeni bese sifunda ukona. Ifazelo Paul lento Ephesians chapter 2 ngeke ngakhuluma ngawo. Paul mayekhuluma ngokuthi siyizoni ngokwemvelo, ngoba lento abashoyo uPaul noDavide basho ukuthi uma bethi sizalelwe esonweni noma kuyimvelo yethu, into engayifanisa mhlambe nokuthi it's amazing mawubona lama video lawa alezinto zo National National Geographic. It's amazing mawubona ufish benza video ya fish uphuma eqandeni, uthi uphuma ubhukuda akazana ziyabona lama, uthi uphuma ubhukuda. Awudingi ukufundiswa ukubhukuda ngoba ukubhukuda indalo yayo. Inja iyakhonkotha ngoba indalo yayo ayifundiswa. Akukhona ama-lessons uma wayo eyifundiswa ukukhonkotha kanje. Ithi fika ikhonkotha ngoba indalo yayo. Ilento oyibona nakumuntu, oyibona ngisho ey'nganeni ukuthi ingane ithi zelwe ube ulakala ulibona ekhaleni kwayo. Ikhala ingane ngolaka, ukukhala kokucasuka uyakubona, ukukhala kolaka, ukukhala kokudinwa, ukukhala kwe-frustration, ukubona ingane ikhala ingakakwazi ukukhuluma. Ingane ithi ingakakwazi ukucommunicate ngamagama, kodwa ibe isikwazi ukucommunicate ngokukhweba nokukuluma nokulahla izinto ukuthi mina ophethe la. I-selfishness yayo isuke isivele ifika nayo.
akuyona into efike ifunde la ngoba uPauli uthi siyizoni ngokwemvelo. Akuthi sifike emhlabeni sibone sibe influence by igebengu ezinye ikhono. No, sifika nabo kuyimvelo yethu. Yonke ke lento esibonayo noma esichazayo la maqondana nesimo somuntu phambi kaNkulunkulu ngenxa yesono, ilento ama theologians noma ile doctrine ama theologians ayibiza nge-total depravity. I-total depravity uma uyihumusha leyo nto mhlambe ungathi inkohlakalo ephelele. Uma besho njalo basho ukuthi ngenxa yesono umuntu wonakele noma umuntu ukhohlakele noma umuntu ungcole ngokuphelele. Uma besho njalo basho ukuthi ayikho into kumuntu, ayikho indawo esasibonile inhliziyo zethu, ingqondo zethu, imizimba yethu ukukhahlaka kwayo konke kuthintekile isono. Ayikho into kumuntu, ayikho inhlansi esele kumuntu yokukhala noma yokuphila noma inhlansi yobuhle, ayikho ingcosana esele na, alikho ikhono kumina nawe elisele lingathintiwe isono. Basho njalo bethi umuntu is totally depraved. Lento ichaza ukuthi ayikho into eku-Ananias Marty. Liyamazi Ananias Marty? Ichaza ukuthi ayikho into ku-Ananias Marty engekho kumina. U-Ananias Marty laba bangamazi isigebengu esake saziwa eSouth Africa esasifrustrate amaphoyisa ngoba sasibambe imoto lezemali. Basibambe basibophe emva kwesikhashana siphunyule siphinde senze into efanayo, basibambe basibophe siphinde siphunyule benze into efanayo eWosimex kodwa aphunyule. Ayikho into akuyena, ayikho into ekuthabo besta. Odlwengule amantombazane wawabulala wafakwa ejele wazoshisa isidumbu ejele efeka ukufa. Ayikho into akuyena engekho kumina nawe. Uma kuthiwa we are totally depraved, sikhohlakele ngokuphelele, mina nobesta. Funa ichaza kanje lento mhlambe ngimsisi. Ngake ngikhuluma mhlambe ngesibonelo senja nokhonkotha kwayo. Lento ithathe ngokuthi wonke umuntu uyilenja esikhuluma ngayo, kodwa lezi zinja azilumi ngokufana. Kodwa uma uyivula umlomo uzothola ukuthi zonke zinamazinyo afanayo, zonke zinamazinyo alinganayo, inamba yawo nobukhulu bawo nawo bonke kwawo shape yawo. Mawuyihlinza phakathi ukhipha inhliziyo yayo nesibindi sayo kuhlele endaweni eyodwa, kuyafana kusize ofanayo kodwa azilumi ngokufana, kodwa izinja zonke. Ngamanye amazwi umusa kaNkulunkulu kuphela owenza ukuthi abanye bethu kungasebenzi loba kubi ezingeni ekungafika kuyona, kodwa asishoti ngezinto namathuluzi okufana noAnanias Marty. Sonke siyafana, sihlukene ngomusa kaNkulunkulu asenzela wona ngisho singakasindiswa, ukuthi singafiki ezingeni lokubi esingafika kubona ngamandla nangenxa yesono esizelwe naso. So kushiwo njalo ukuthiwa we sikhohlakele ngokuphelele. Nakodwa okunye engifuna sikhulume ngako uma ngisasho lezi zinto
ukuthi uma sithi umuntu ukhohlakele ngokuphelele asiqondileke kodwa ukuthi ngoba ngiyazi ukuthi abanye bese beyazibuza vele lo mbuzo ukuthi akukho okuhle umuntu akwazi ukwenza ngoba obviously that's not the case, that's not true. Siyazenza izinto ezinhle, abanye bafike la ngoba banikezwe ilift yabanye bebenzela izinto ezinhle, bebanikeza imali yokugibela. Siyakwazi ukuthanda abantu bemndeni yethu, siyakwazi ukuthanda inhlobo zethu, siyakwazi ukuqhelela umuntu omdala ebank line ahlale phansi nakime ngenyawo noma singasindisiwe. Sofuna ukuyichaza ke leyo into maqondana nalento yokuba nenkohlakalo noma ukukhohlakala ngokuphelele. Kuthiwa sikhohlakele ngokuphelele kodwa naku izinto ezinhle abantu bazenza ngisho abangasindisiwe. Incazelo yokuqala ilento yokuthi mhla umuntu ewela esonweni, iBhayibheli lisifundisa ukuthi umuntu wenziwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. We are made in the image of God. Uma senziwe ngomfanekiso kaNkulunkulu, sithe noma siwela esonweni, umfanekiso kaNkulunkulu kuthina wahlaphazeka, waba destroyed, waba severely destroyed, waba corrupted. Kodwa awangaphela nya. Lento ifana nesibuko esigcwele ama-cracks amaningi. Othi uma uyakusona ufike uthole ukuthi uzibona umlomo useduze nehlo, uzibone umlomo utshekile, kodwa still kuyabonakala ukuthi wena. So ileyo nto eyenzeke emfanekisweni kaNkulunkulu ukuthina ukuthi awuphelanga nya kodwa uhlaphazekile ngenxa yesono. Ilobo uNkulunkulu lo esele na lobu obenza ukuthi ngisho nomama ongakaza sindiswe akwazi ukuba umama olungile kumyeni wakhe nabantwana bakhe. Ilobo uNkulunkulu lokho esele nabo obenza ukuthi mawufika ebank umdala umfana ongasindisiwe ozobheka imali entshontshini afike akuhlalise kunoNkulunkulu obsele kuthina. Ilento uPaul akhuluma ngayo Romans chapter 2. uPaul uthi abezizwe abanawo umthetho ababhalele wona kodwa bayakwazi ukuphila ngokomthetho ngoba uNkulunkulu ubhalile umthetho enhlizweni zawo wonke umuntu. But esinye isizathu esenza ukuthi ibe khona imisebenzi emihle esisala nayo ilento yokuthi ilento ama-theologians ayibiza nge-common grace. I-common grace umusa kaNkulunkulu, umusa kaNkulunkulu engasiwo lo musa kaNkulunkulu awukhethele noma awubeke eceleni ewubekela abantwana bakhe, kodwa ilo musa jikelele, ilo musa uNkulunkulu awunikeza wonke umuntu. Uma ekhuluma kuMatthew chapter 5 kukhuluma ngokuthi uphumisa ilanga lakhe phezu kwababi nabahle. Kunezinto uNkulunkulu azenzayo ezinhle noma kunezinto ezinhle sozibona kubantu ngisho nabangamazi uNkulunkulu nabangamesabi ngenxa yokuthi uNkulunkulu umusa wakhe jikelele, umusa wakhe ojwayelekile uwehlisela wonke umuntu. Ilo musa lo uNkulunkulu anginqande ngawo ngingakasindiswa ngingakamazi ukuthi ngingafani noBesther noma nginako konke kumina, nganginako konke kumina ngingakazali uNkulunkulu okwangangifikisa kuloba bugebengu nalolalunya esibona kubantu abafana noMathe noBesther. Kodwa okuyiyona nto esifuna ngempela ukuyidwelela uma sisuke sikhuluma ngale doctrine noma ngalesifundiso sokukhohlakala komuntu
ngokuphelele. Yona into esisuke sifuna ukuyidwebela ile yokuthi lokubuhle bengane. Lokuthi usibanibani unenhliziyo enhle, unomoya omuhle, uyaphana ave hlonipha. Desifuna ukuyidwebela ukuthi wonke lokho akunavelu emehlweni kaNkulunkulu. Akuthi shu konke lokho buhle bengane obungenxa yomusa kaNkulunkulu jikelele noma obungenxa yomfanekiso kaNkulunkulu osele kuthina njengabantu despite ukufika kwesono. uPaul uma ekhuluma niyakhumbula kuRomans chapter 14 verse 23 uthi konke okungaveli okukholweni kuyisono. Konke okungaveli ekukholweni kuyisono. Ngamanye amazwi noma kunganama organization eSouth Africa enza okuhle emphakathini, ama-organization amaSulumane nezinye namanye ama-religion enza okuhle emphakathini, akwenzi lutho emehlweni kaNkulunkulu, akubathengeli lutho, abakwazi ukuyisa kuNkulunkulu, batibuka senzeni. Akuthi shu uyizame ukukhuluma ngezinto ezifana nalezo zonke lezi zinto ezinhle, uthi zonke izenzo zethu ezilungile, hayi ezinhle, uthi ezilungile zifana nengubo engcolile, aziyiseki uNkulunkulu, azikuthengeli lutho kuNkulunkulu, azithi shu. Nayo into esidwebelayo, ngoba umuntu akanawo amandla, akukho umuntu anawo akwazi ukukisa kuNkulunkulu ngokwendalo yakhe. Sisuke thina sichazwa ama-fruits esisuke siwabona elenga esihlahleni. Abanye njoba sikhuluma nawe basha manje njoba sishiswa ilanga, bona basha esihogweni namhlanje, basha nemisebenzi abemihle. Ihidwedwe lapha esihogweni njoba wazalesha ayibenzelanga lutho. Nasengcwabeni yabo sakhuluma kahle, sathi ubabani umambani ubengevela ungile, uthi ukhona kusho lutho, uyizawuthi uyidwedwe engcolile phambi kukamehlo kaNkulunkulu. uNkulunkulu engachazwa ithelo, weyibuka impanda lento ibolile, basha nawo esihogweni namhlanje. So iBhayibheli lifundisa ukuthi umuntu ubambekile kulesi simo esikhuluma ngaso. Umuntu is trapped, stuck, akakwazi ukuzikhipha yena kulesi simo esesisibukile sakhuluma ngaso. Amadlebe akhe avalekile, amehlo akhe avalekile, inhliziyo yakhe ibophekile. In fact umuntu akaziboni nokuthi kuonakele kangakanani njoba esesonweni ebhukuda kusona. Akusiko kuphela ukuthi umuntu akakwazi ukuya kuNkulunkulu, usho njalo uJesu John chapter 6 verse 44 uthi akekho ongeza kimi, akekho namandla ukwenza lokho, ngoba umuntu ubambekile esonweni. iBhayibheli likhuluma ngomuntu njengento eyisigqila sesono. Ubophekile umuntu ngaphandle kaBaba omthumileyo emdonsela kimi, usho njalo uJesu. Akusiko kuphela ukuthi asinawo amandla, kodwa kuJohn chapter 5 nakwezinye indawo eBhayibhelini sithola lento yokuthi vele asifuni ukuya kuNkulunkulu, asimthandi. Sho njalo uPaul kuRomans chapter 8 verse 7 ukuthi kunobutha phakathi kwethu noNkulunkulu, uyisitha kuthina, asimthandi enhlizweni yethu nasekucabangeni kwethu. Ngisho nokushunyayelwa kwevangeli, uma shunyayelwa ivangeli asilizwa. Uthi uPaul 1 Corinthians chapter 2 verse 14 uthi umuntu wemvelo
akakwamukeli okukamoya kaNkulunkulu, akakwamukeli ngokuba kubula kuyena njengoba mshumayela mawungazani nalo Jesu esikhuluma ngaye uzwa ukulima ngiyabhubhudla njengamanje awungizwa lento eshopo ngenxa yesimo senhliziyo yakho awufuni ukuzwa lento lamavesi abalekile ngoba asikhombisa ukuthi it's not only ukuthi abantu abalizwa ivangeli ngoba ivangeli does not make sense intellectually. Akusikona ukuthi abukho ubuhlakani kulento esikhulumayo. Ukuthi inhliziyo zabo ziyayizonda lento abayizwayo bese ziyayirejecta. Akusikona ukuthi lento cannot make sense mawuhlala uyicabangisisa. Kodwa ukuthi inhliziyo zabo azifuni so aziyizwa. Umuntu wemvelo akakwamukeli okukamoya kaNkulunkulu ngokuba kungubula kuyena futhi angeke uqonde uqondiswa ngokomoya, uqondisiswa ngokomoya. Uma singasindisiwe sisekufeni futhi sizithanda khona silapho ekufeni. Asikhalele ukuphuma khona ekufeni. Jesu uthi kepha anifuni ukuza kimi ukuze nibe nokuphila. Uma siza kuyena besona ukuphila kodwa sifuni kwabuya kuyena. Sizithanda sinjalo. Nanifile ngenxa yeziphambeko nezono zenu. Lezi enanikade nihamba kuzo ngokwendlela yalelizwe, ngokombuso wamandla omkhathi ongumoya osebenza kubantwana bongalaleli. Ephesians chapter 2 verse 1. Kusho ukuthi ngamanye amazwi akekho umuntu okwazi ukubamba iqhaza ekusindisweni kwakhe. Akekho umuntu okwazi ukwenza lokho. Akwenzeki, asinawo amandla ngoba sifile esonweni. Sidumu. Akusiko ukuthi sinamachaphazela esono. Akusiko ukuthi singcolisekile kodwa akhona amandla okuzisula nokuzigeza. Nosifile esonweni siyasithanda isono noNkulunkulu futhi asimfuni. Sibambekile siyiqila zesono. Inkosi uJesu uma ikhuluma ngensindiso uma ixoxa noNikodimo ikhuluma ngokuzalwa kabusha. Akekho umuntu ozele owabamba iqhaza ekuzalweni kwakhe. Ukufika kwakho la emhlabeni awucontributanga lutho kona. In the same way ekuzalweni kwethu ngokamoya. It's 100% umsebenzi kaNkulunkulu. Awukwazi ukufaka lutho wena ngenxa yamaketanga osono ozalwele kuwo. Awukwazi ukuzikhipha. uPaul yena mayekhuluma ngensindiso yena ukhuluma ngayo njengokwenziwa isidalwa esisha noma akhulume ngayo njengokuvuswa ekufeni. Nalapho ayikho into edalile eyake yacontribute anything ekudalweni kwakho. Uma wena uzobumba ibhodwe alikulekelelanga ekulibumbeni. Wena olidalile lona alenzanga lutho, lizibone seliyibhodwe. Nokuvuswa kodwa ekufeni. uLazarus akenzanga lutho ekuvusweni kwakhe ekufeni. uLazarus wavuswa izwi laKristu, wavuswa izwi elinamandla, wakhishwa yilona ethuneni, izwi laKristu elalidale konke kwasekuqaleni kungakhona lutho.
ilona elaletha ukuphila kuyena. Yena akazange acontribute lutho kuyona, wayeyisidumbu. Nawe ungasindisiwe uyisidumbu esihambayo esidinga umsebenzi kaNkulunkulu ukuze siphaphame sivuke sivukele ekuphileni okungunaphakade. Insindiso yethu iwumsebenzi 100% kaNkulunkulu. uNkulunkulu usifica sifile njengoba esho kuHezekiah chapter 36, usifica sithule siyisiduli sikaSawoli, afike abhodloze, akhiphe lelalitshe, afake inhliziyo ephilayo, bese siba nokuphila ngenxa yokusebenza kwakhe yena yedwa. Akekho umuntu okwazi ukuzenza i-heart surgery. Umsebenzi owenziwa abanye kuwena nasensindisweni kunjalo. Ilento bazalwane esifunda ku-Acts chapter 16 uma kukhulunywa ngokusindiswa kaLydia, kushumayela uPaul. Uthi uverse number 14 uthi inkosi yamvula inhliziyo uLydia. Yayizwa leyo? Inkosi yamvula inhliziyo uLydia ukuze ezwe. Lento Paul asanda kisho manje kade sifunda ku1 Corinthians chapter 2 ukuthi umuntu enyameni akazizwa izinto zikaNkulunkulu. Kunomsebenzi qala okufanele wenziwe even before uze uzwe. Lo msebenzi awenziwa wena. Akusikona ukuhlakanipha kaMshumayeli. Akusikona ukuthi wena uyazibona lezi zinto abanye abaziboni. Kunomsebenzi owenziwa uNkulunkulu qala ukuthi akuvule inhliziyo